Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni ezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola, ukubethela umuzi uqinise nesibaya, ukucupha umfazi eze wena wedwa noma indoda, ukucupha ithuna, ukubamba umthakathi, ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki, ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi, ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla, ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini, uhlushwa ikhanda elingapheli, unenkinga yamagoboko, isigaba sokugembula, ukulahla isilwane, uqondisa umsamo otekile, ukuvusa induku, ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo, ungabathola abantwana, kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamulajuqu, iklina ngaphakathi. Uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139. Siphinde inombolo 072 43 12 139. Woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Uyashuba umbango wemali phakathi kukaKhuzani kaMpungose kanjalo nembongi Mpungose. Nginibingelele iphinde namukele kule channel ehamba phambili inkeze lami igama umpeze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bayinkukhu nempako uKhuzani Mpungose nembongi Mpungose ngenxa yembango wemali. Ingxabano yamaciko seyishubile ngendlela yokuthi aseqale nokwesabesana ezinkundleni zokuxhumana. uMpungose owaduma ngokusebenza nendidana uSolo uKhuzani ngokunqwaha nemali yakhe lapha nengango 20,000 noma randi emuva kukhaya engomeni yakhe yayithi iso lami, kanti uKhuzani uthi akukho mali ayikweletu uMpungose lapha ngoba uyena owamsukela bacela ukuthi ampike engomeni ukuze aziwe. Uthi useyaxakeka uMpungose esefuna imali ekubeni kungekho sivumelane abasenze isithinta ukukhokhelana lapha. Oqala uMpungose lapha ebhala inkulumo ezibhenqa uKhuzani, kanti noKhuzani uzogcina esehluthukelwa inhliziyo wabhala uheheba lomlayezo ubhekise kuMpungose. Ebezindaba bathola ukuthi kwacasula uMpungose ukushaya ngesithende emcimbini egcwalisa imabhida eThekwini ngo-2019 lapho uKhuzani aqasha inyosi kumkhaya wakhe kwanongoma ugoqozile umfo kaMasango wayengenisa uMaskandi emcimbini lapha. Nethinta uMpungose uthe wahlangana noKhuzani eGoli ngenkathi esebenza nendidana wafica uKhuzani estudio eseyoqopha khona ingoma. Emva kokuba bahlala ndawonye usuku lonke uKhuzani wathi uyafisa ukuthi basebenze ndawonye kwi-album yakhe entsha esho uMpungose lapha. Uqhube wathi uKhuzani wamcela ukuthi ngo-2016 eze eGoli bayosebenzisana. Uthe yize wayeseThekwini washaya imoto wayeGoli waze wafika lapha eThekwini ebusuku. uMpungose uthe ekuseni mayethi ufonela uKhuzani ngemininingwane yenhlangano lapha ukuze uKhuzani waqala ukuzipha izicingo zakhe nemiyalezo ye-WhatsApp. Eziphendulela uKhuzani uthe uMpungose usebenzisa igama lakhe ukuze athole udumo nokuthi kubhalwe ngaye emaphephandabeni. Uthe wafonela uMpungose ecela ukusebenzisana naye ukuze aziwe kangcono ngoba efuna ukuya phesheya kwezilanga. uKhuzani uqhube wathi ungumuntu ongenankinga ewavuma lapha yize engakholele ezibongeni wavuma ukumsiza ngokumupha isikhashana nje eculweni elilodwa. Uqhube uKhuzani uphethe ngokuthi akayazi imali esekhuluma ngayo uMkhize laphana futhi akazi nokuthi imalini abavumelana ngayo njengoba nje esethu ufuna u20,000 wamarandi. Ngaza kwethu bekulona udaba benginithulelwa namhlanje kwezisenkezo ngicela nizisho ukuthi niyaphawula na subscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.